Cha ngicela ukubingelela ngoma ngoThobani sangoma esibholwa ngezinye esibholwa ngamathambo umphathi okhupha isandla sensimbi isigwebo sentambo ehliziyo ebomvu zamadoda. Tulajelwa abathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Cha bengicela la ukuba ngike ngichaze la. Kunabantu okuthola ukuthi uma uyohlola kumuntu usuke uhamba uyohlola ukuthi ufuna ukuzwa isayidi lakhe ukuthi uthini ngawe. Uma usuqedile ukuyohlola futhi uyakomunye uphinde uyohlola. Lona ozohlola kuwe manje ungamtsheli izinto ezitshelwe owena umtshelile loyana akutshele zona. Yabo. Kunabantu uthola ukuthi umuntu ufika kumelaphi ufika uthi hey kuthiwa kunesilwane esibe esingasuki. Manje lesilwane wena ungakhona nokungisusa. Lo muntu akakahloli. Yabo nawe onayo ishoyo ukuthi isilwane nileso. Yikho ngithi uma uhlolile kumuntu noma esangomeni noma kumthandazi hlola leyo nto leyo ayihlolile igcine kuwe naye. Mawuse uyohlola komunye umuntu ungabe usayifaka leyo nto ungazi ukuthi kuthiwa yabo. Loyana mayesho uthola ukuthi usho izinto ezifananayo nezaloya usuyasho ukuthi hawo ngiyile ukuyohlola ngathola khona lokhu futhi yabo. Ungabe usufika umuntu usumfumba ngeindaba oyithole komunye umuntu yabo. Ngoba ukuhlola akufani ukubona kwezinto akufani amadlozi awafani imithi ayifani leyo kulapha ukuthi ididiyelwa kanjani ididiyelwa ngokunjani ngokuhlukile. Lokho ke bengithi ngiqonda ukungidlulisa mase ngidlula la umuntu okuthola ukuthi lo muntu lona ubanga izidalwa lo muntu mathola ukuthi ena kukhona umuntu owalala nomuntu kanti lo muntu akageziwe noma lo muntu uthwele noma unezilwane nakangithinte nawo umuntu wokugeza lo ngovezile la isithombeni mawunenkinga nje yokugeza makuthiwa noma kuthiwa wena kini kwashono wawungekho awazi uzugeze uzothola lo muthi lo enguvezayo njengamanje uzokulekelela ekugezeni. Lo muthi ususa isinyama kumuntu mawunesinyama unesichitho ngisho noma kuthiwa indoda yakhe ayisakuthandi uzothola lo muthi lo yabo. Lo muthi lo usize ezintweni eziningi kakhulu uma thola ukuthi wena kufanele ukuthi ugeze lo muthi ungogeza nje kuphela. Uma ufuna umuntu ngiyamnikeza ngiyamtshela ukuthi lo muthi wokugeza mase kuhlukana nokuthi wena ugezelani yabo. Lo muthi kunamandla kakhulu mawubona ukuthi into zakhe azihambi kahle kuthiwa yona fanele ugezwe kukhona owashona ekhaya nina nangagezwa kuhamba yonke leyo nto leyo thola lo muthi lo uzokulekelela ekutheni izinto zakho zezirani zivuleke. Siyathokoza uba ngoThobani.